Hallelujah. Amen. Glory be unto the living God. Amen. Praise be the name of Jesus. Amen. Ngiyabongela uNkulunkulu wethu namhlanje bazalwane. Ngiyabulisa kinina ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Sibingelele kubazalwane ababukela amavidiyo ethu ku Facebook, YouTube kanye nama podcast ama-audio ethu. Hallelujah. Amen. Namhlanje uJesu sayinkosi bazalwane. Amen. Amen. Kunendaba engithanda ukubasabelane ngayo bese siyahlukana. Hallelujah. Ibekile kakhulu enhlizweni yami. Sizothola ukufunda kwethu lenkosi encwadini kaMateyu, Matthew chapter 26. Sifunda from verse 36 ukuyoma evesini ka 44. Hallelujah. Eliphethe ngesilungu bazalwane asikhona. Ukukhuluma ngendaba ethi eGetsemane. Praise be to Jesus. Amen. Kwenzakalani eGetsemane? Uyabona njengoba siphila sikholwa sonke simiselwe iGetsemane lethu. Njengoba sikhona la endlini bazalwane, umuntu nomuntu uneGetsemane lakhe. iGetsemane akuyona indawo emnandi, akuyona indawo ethandekayo, indawo yobuhlungu. Kuba khona isilinganiso esithile umuntu amiselwa sona, kuthiwe wena lokhu buhlungu obungaka bukwanele, ngoba ubungaqaphela impilo ngendlela esakhiwe noma esidalwe ngayo, sidlula ey'meni ezibuhlungu ezingalingani, izimo zethu futhi ayifani. Glory be to Jesus. Manje kwenzakalani eGetsemane? eGetsemane bekade kuyindawo okuyingadi zekade. Praise be to Jesus. Njengoba kuyindawo okuyingadi, kuyindawo ekutshalwe kuyona izihlahla zama-olives, kunama-olive trees. Manje lapha eGetsemane kunomshini, lo mshini usetshenziselwa to crush ama-olives, ukuze wena ama-olives acrushwa bese kuphuma i-oil. Manje indaba kakhulu ayikho kuma-olives, but indaba kakhulu ikule oil ekhiqizwa ama-olive ebizwa ngokuba i-olive oil. Ngoba into edingekayo lapha eGetsemane ukuthi after the process seyenzekile of the crushing, then i-oil isingatholakala. So into ebalulekile kakhulu ukuthi let the crushing come so that kuzotholakala i-oil. So uNkulunkulu uyasidlulisa emeni bantwana basekhaya lezi zimo uma zifika kuba ngathi zizosicrusha, kuba ngathi zizoqeda ngathi. Athi Paul umekhuluma, we are hard pressed on every side but not crushed. Ngoba uNkulunkulu wenza ukuba kube nesilinganiso somusa ukuthi noma mdlula la but lento ayikuba namandla kangako ukuba iqede ngalo. Wathi uJesu umefika eGetsemane, lithi iBhayibheli umesebona ukuthi umoya wami awusavumi, lithi iBhayibheli uJesu uNkulunkulu wamthumelela ingelosi yazomqinisa. Ngoba uNkulunkulu njalo ufika endaweni of your crushing, uletha into ezomcomforta. Hallelujah. Ngoba abantwana basekhaya into kahle kahle esihlanganisayo noma into evame kuthina kuvame
inhlupheko zakaKristu. Athi uma ebhala obhala kahle, athi into esihlanganisayo sihlanganiswe yizo lezi inhlupheko zikaKristu. So uthi uma kuvama inhlupheko, maqedwe uNkulunkulu enza indlela, ngoba lithe izwi lenkosi alayivumi ukuba ulingwe ngaphezu kwamandla. Hallelujah. So iGetsemane indawo la kwenzeka khona i-crushing, indawo la ulinyazwa khona. Hallelujah. iGetsemane ibuya ibe indawo ye-betrayal. Once wafika eGetsemane, kula uzobethraywa khona, kula uzojikelwa khona abantu. La eGetsemane sibona uJudas uyaqhamuka, lithi iBhayibheli watshela laba adayise kubo uKristu ukuthi lo ngizofika ngimqabuze, then because uza with the keys of betrayal. Uthumufika eGetsemane ubone ukuthi le ndawo le imnyama, uyitshele ukuthi ngize la ngihamba nabantu. Lithi iBhayibheli uma sifunda bazalwane, uthe ufike eGetsemane wathatha abafundi bakhe and then wabashiya laba abanye, wahamba ne-3. Umehamba nale 3, lithi iBhayibheli wathi kubona hlalani la nilinde nithandaze, nami ngisaya lapha ngiyothandaza. At the back of his mind ucabanga ukuthi laba njengoba mina my hour yokuba ngikhasheke isi at hand, laba bayathandaza. Lithi iBhayibheli wanele ukubuyela emumva wabathola balele, ngoba yebazalwane wangena wena eGetsemane ungakhawunti kubantu ukuthi laba bantu bayoma nami irregardless, hleze bona balale, kanti wena kudingeka ukuthi ungalali uvuke even phakathi kobusuku maqeda bese uyathandaza, unganaki ukuthi ubani oke nami, ngoba noma ungama wedwa uNkulunkulu engakuwe, he is more than a majority. Akhathalise ukuthi ubani oke nawe. Lithi iBhayibheli wanele ukubuyela kubona, abathola bane bababuza wathi, awu madoda, beningilindi ihora libelinye na? Because la kungenwa khona kudlalwa kuseGetsemane, la kiwa khona you get crushed, umoya wakho uyalimala, amehlo kuvama usizi ney'nyembezi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma efika lapha waqala ukuba nomunyu nosizi because of the weight of lento ebekade azoyenza. Once you get to eGetsemane, kulapho ukuvuleka khona amehlakho, maqeda bese you understand lento oyithwele ukuthi what is in my shoulders. Kula uqala ukubona khona ukuthi kahle kahle in my shoulders ngithwele indlovu, and le ndlovu ngiyezwa ukuthi it's very heavy. And once you register engqondweni yakho ukuthi lento ithwele it is heavy, bese yaqala kuba khona umunyu, kuba khona usizi, because awukwazi ukuhleka uthwele kanzima. Glory be to Jesus. Lithi iBhayibheli wabatshela abafundi bakhe wathi kubona umphefumulo wami usizi kakhulu, nina hlalani la maqeda bese niyalinda, nilinde kanye nami. Bazalwane, impilo ingifundise ukuthi kahle kahle it is not i-group work. Impilo is not i-group assignment. Asiyenzi sonke. Kunezindawo, kunezinto, kunezimo ezizolungalede ungena uhamba wedwa. Lapha noma ungena kube uwena uNkulunkulu wakho, omunye umuntu ungangeni naye, noma umntanakho, noma umamakho, noma umzala, noma u-auntie, noma
ngeluwethu ngoba kunezinto engeke lunye wayusabheke ukuthi ubani nami ngoba kunezimo ezithi uma ifikela wena ubona abantu baqale bakuphendukele ubona abantu bakujikela uyitshela ukuthi lo muntu nami uyitshela ukuthi lo muntu wazi konke nami kanti mina la kuseGetsemane lakho lo wena obocabanga ukuthi nawe akekho nawe kahle kahle uzele ukuthi azokukhaphela ngoba once wafika eGetsemane abantu bayakhaphelana kule insuku yebazalwane ngifunda nalokuthi abanye abantu esinabo empilweni it is not ukuthi kumele sihlale kakhulu ukuthi siyazalana. Hallelujah. Kula malanga ngifunda ukuthi even ifamily kuba ifamily ngoba yilabantu abafuna bakhona. Hallelujah. Abanye kahle ikhona lento manje nami ngifuna ukutholakala ngazi ukuthi ngiyayiphusha into kanti lento levela yikho ngoba according to lo muntu yena into esihlanganisile mhlawumbe isibona akekho ukuthi hayi siyazalana ngoba kunezinto ongazenzi kumuntu wakini. Hallelujah. Glory be to Jesus. Mina yebazalwane kunezinto ukuthi noma ngibona ukuthi uyabona la sekushaywa abazalwane noma kushaywa ivangeli thiwe mana abazalwane bayabhena lana la ngamela ukuthula ngoba angikwazi noshaya ingane yasekhaya noma ibhedini. Glory be to Jesus. So I'm learning ukuthi why siphila in the physical noma in this world of figures or of the blood world kunabantu already bona asebasidisownile kunabantu already asebasikhathile. The only thing esesidibanisa ukuthi kufanele Lord, I count it as a family because there are things that you don't do to family. Hallelujah. And manje ke ngoba nami ngiyacabangela nami ngiyayithanda nami ngisafuna ukuphila uNkulunkulu ngiphile nami ukuhlakanipha loba ngiphe kona nami ngezinto ngiyayibuka ngithi hayi nami ngisathanda ukuphila ngisafuna ukuphila uma yena angilahla angilahleke nami hayi ngisondele uma ngifuni angithinte ngihambele kude ngiyasiza because the more I get closer is the more uyolimala ngokuthi umntana bamalume bangilimaza. Hallelujah. Yolimala ngokuthi wasekhaya alibalimaza ngidela nje. Hallelujah. Ngoba ibuhlungu ibetrayal ebazalwane. Hallelujah. Ngoba ivela kulabantu ongaba expectanga ukuthi babazokubetray. Glory be to Jesus. Uyayibuke uyithole kahle ibetrayal ucabanga ukuthi kanjalo umuntu ngeke ngamtshelana. Waziphi imfihlo ukufaka izinto zakhe esikalini ukuthi uhamba nani ngoba wantu wakubetray sokuthi ngibona sekahamba nalo wena mhlawumbe sekayazi indaba zakho yakumpilo wena sekayazi phela ukuthi bengilala ngadlanga ngoba ngangitshele lona ngithi lo sekamjikela ngoba lo sekambetray. Hallelujah. It's very sad betrayal. Glory be to Jesus. And when it happens, it comes, it crashes where? Glory be to Jesus. Lithi iBhayibheli masifunda bazalwane uJesu waqhubeka kancane. Umeqhubeka ngoba uphela amandla
iBhayibheli wawa ngobuso. Uma ewa ngobuso lithi iBhayibheli wakhuleka wathi baba makungenzeka asidlule kini lesi sitsha. Hayi ngoba ngumthanda mina, but ngoba uthanda wena. Isiphi lesi sitsha? Lesi sitsha uJesu abekade akhuluma ngaso, isitsha sokuthwala izono zehlabathi. Uma sibuka lesi sitsha, it was a very bitter cup to swallow. What you may buka, what this thing is very heavy even on my soul. If kungenzeka ingezi ayidlule kimi, angikwazi ukuqhubeka nayo. But wakhumbula at that moment amenze leyami intando, but eyakhe intando. Eyami intando ithi loba ngifuni, eyami intando ithi loba ngikuthandi, eyami intando ithi loba ngikwamukele. But I remember angizange ngizokwenze yami intando, ngizokwenze yakhe intando. Uma yakhe intando ithi I qualify to drink the cup, who am I to object? Uma uthi wena I qualify to drink the cup, who am I to say hayi mina Nkosi? Uma sifunda iBhayibheli kunabazalwane lithi iBhayibheli laba bazalwane bamnqoba ngegazi lewundlu, baphinde bamnqoba nangezwi lobufakazi babo. Lithi iBhayibheli laba bazalwane abathandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Yebazalwane ithi incwadi yamaHebheru uma siyifunda kunabazalwane abafa bekhobiwe. Lithi iBhayibheli laba bazalwane zange bamkeliswe ithembiso. Lithi iBhayibheli ukufa kwabo bafa banethemba lokuthi izethembiso bazozamkela. Lithi iBhayibheli ezinye zezinto abebakade bayithandazela abazange bayiphathe ngesandla, but balokhu babambile ukuthi uNkulunkulu uzokwenza. Bafe kunezinto abangakayitholi. Kunabazalwane abafe bangayithandi impilo zabo ngenxa yendawo, ngenxa yezimo la uJehova ebekade abadlulisa khona. So uJehova athi le ndawo ikufanele, uJehova athi le iGetsemane lakho kumele udlule. UJehova ubala njengabafanelekile ukuthi badlule eGetsemane labo. UJehova unecebo beyond iGetsemane ukuthi uzodlula. Intando eGetsemane bazalwane iyaphela eyethi intando. eGetsemane is a place of yielding to his will. We yield to his will. Silandele yakhe intando. Akuyi ngokuthi ngifunani ngithandani, ngiyayidela mina athi Paul, I am dead. I'm dead to myself. Aphila sephila yena umathi siyale sihamba siyale akathi masiyale ngithi ayinkosi ngiyale I'm yielding to ukuthi yena ungifuna la ngifuna khona. Yebazalwane ngiyabiza ukuthi silandele eyakhe intando. Lithi iBhayibheli baningi abathi Nkosi Nkosi abangayi konke.
yakhe yini intando noma ulandela yakho na? Ngoba akamathi uNkulunkulu shumayela bese wena uyacula. Hallelujah. Muzwe ukuthi utheni once wakhuluma yenza accordingly. I have learned ukuthi ungamlaleli nokungamlandeli kweyakhe intando kudileya mina. Akulayeki yena ngulaye. Yena unabantu abaswelanga. Ngelinye ilanga bathi kuJesu tshela labantu labo ukuthi bathule ukuthi okay bazothula ukuthula, but uma bethula God is not stranded. Yes. uNkulunkulu uvusa manje, so uNkulunkulu akekho desperate. So ukhona ozomdumisa uma mina ngibona ngathi indumiso yaba yimfanelo. So yabiza ukulandela mlandeli. Yabazalwana siko ku competition, asiphikisani nabantu ukuthi sometimes understand impilo ukuthi yabazalwana sometimes kuya ngokuthi uNkulunkulu ukunikeza umthamo ongakanani. Glory to Jesus. Kubuye nangokuthi lento yakhayo ufuna ithatha isikhathi esingakanani. Kunezinto ungayibona ngathi ihamba kancane kanti kusakhiwa ama-roads, kanti lento isashona phansi isajula. Wena uthi hayi ihamba kancane yikho lento ngiyayeka, kanti lento idiphu kakhulu leti imfishane lento ehlweni yakho ibonakala ngathi ihamba kancane kanti ijulile lento ishona phansi. Hallelujah. Ngafunda ebazalwane uma bakhiwa izindlu ngiyabheka phela mina. Yabona kwakhiwa indlu la. Ayiqale nabo umkhukhu. Mawakhiwa umkhukhu bazalwane kuba una foundation. Hallelujah. One day baqedile umkhukhu sowumile yangena chayi. Hallelujah. Babakhiwa indlu bayeza bagubhe. Hallelujah. Kube khona ifoundation bese bayivale indlu. But ngangifunda eJozi bazalwane. Lapha eJozi ngangifunda nje kudalanyana. So lapha eJozi ngengathi ngidlula ngabona bavale ngamazenki. Ake ngathi hayi namhlanje angijahanga le ndawo bayivale yile ndawo ngabona abantu basondela. Ade ngizaze ngiluze imali ngathi ngisondela mhlawumbe bathola imali lapho. Mangithi ngiyaya. Angaze ngabona umgodo ongaka. Edobheni. Bayinqoba yo. Shona phansi. Nathi benzaka la. Kuthe after isikashanyana ngabona ukusondela amaqhele. Kwathi after isikhathi ngabona amabhilidi aphakama. Kuthe after isikhathi ngabona sewangidlulele phezulu. Kuthe after isikhathi ngabona ukuthi bebakhala amabhilidi amade. Then ngaqonda ukuthi njalo makuzokwakhiwa into yaphezulu kakhulu kugujwa kushone phansi kakhulu. Wena ungacabanga ukuthi lento ayikho leyenziwayo, kanti lento yakhiwayo ayizukuba la, iyoyale. Hallelujah. Lesikhathi ngisakhuluma Thembi, lesikhathi ngisenza imotivation ukuze abantu babe nalento, ngangithi kubo fana netennis. Itennis bazalwane liya ngokuthi
liphethe ubani. Uma ulishayisa phansi kancane lizophakama kancane, but uma ulishayisa phansi kakhulu lophakama kakhulu. Akuthi makufika izimo nezinto zikushaya phansi kakhulu uzwe ukuthi this is my lowest point, uthi after this ukuphakama kwami shall be greater than ever before. Ngiyaphakama, but after this lokuyoba into encane, ukuphakama kwami kuyoba into enkulu. Lithi iBhayibheli wabuyela kubafundi wabathola balele. Glory be to Jesus. Waphinda wababuza beningelinde yini ihora libelile. Lithi iBhayibheli encwadini kaLuka wathi umeguqa ekhuleka ithuthu zakhe zaguquka kwaba ngazuthi amathonsi egazi. Sekwenziwa contrast between ithuthu zakhe kanye neoil le ebaKristu lapha eGetsemane, yafaniswa ithuthu zakhe kwaba ngazuthi sekuyigazi eliwaye lichithekayo lapha eGetsemane. Kanti uJesu yebazalwane ubekade ekwenzani eGetsemane? Naye indaba ke ngivulele nakhethile. uJesu ubekade amiselwe ukuba ayolanda umuntu. uJesu ubekade amiselwe ukuba ayolanda mina aphinda lande wena. Nawo indaba yethu yonakala kuphi? Indaba yethu yonakala ensimini yase-Edene, la umuntu wahlubuka, la umuntu wasuka khona kuNkulunkulu. So le ndaba yethu yonakala ensimini. uNkulunkulu ezwenisa kwadingeka ukuthi kutholakale insimo. Leyo nsimi, insimi yaseGetsemane, wehla yena uNkulunkulu wakhipha amathonsi wakhe, umjuluko wakhe, kwaba ngazuthi igazi eyolanda umuntu. Athi ngiyamlanda ngakule nsimo, ngiyamlanda, ngiyavuma, let me be crushed, so that umuntu azobuya abulisane kanye nami. Wathi lindani mthandazo. Bazalwane, iGetsemane indawo yomthandazo. Once wangena eGetsemane, once wabona abantu bakujikela. Ngitshelile ngithi ngathi ungababheki kakhulu, ngabanaka kakhulu. Wena once waqala wabona isignal, once waqala bakubetray, uqale wazi ukuthi ngazuthi iGetsemane lami sena. Hallelujah. Glory be to Jesus. Once baqala bakubetray, ungababuza ukuthi mzala, mntaka malume, endaka anti uwe lo. Hallelujah. Ungababuza ngoba iGetsemane lakho. Once bakujikela, thandaza. iGetsemane indawo yomthandazo. Kuthi mawuzwa ukuthi umoya wami ubuhlungu, lithi iBhayibheli uthi uJesu umoya wami uyavuma, but inyama ibuthakathaka. Kuthi mawuzwa mfana usizi nenyembezi, kuthi mawucabanga iy'nhlungu bese uyemthandazweni, uthi Nkosi khona mangenzeka sidlule lesi sitsha, sidlulise. Hayi ngoba ngithanda, but akwenzeke yakhe intando. Okusho ukuthi naloyo kulungile, naloyo kulungile kimina.
lindani mthandazo ukuze ningangeni ekudengweni. Ungathandazi uzongena ekudengweni. Glory to Jesus. Once ufike eGetsemane tholakala emthandazweni. Injongo yakho kufuza uJesu. Injongo yakho kufana noJesu. Wathi makafika eGetsemane la bekade akhala khona, la bekade amandla ngekho khona, watholakala ethandaza. Why when utholakala endabeni? Why when utholakala ekhulumeni ngamagama abantu ngapha useGetsemane? Ngoba the crushing iyakulanda iyadonsa idonsela ekutheni izasondelana nenkosi. Ngoba uma uJesu eyakhuleka uyayokhuleka ngoba yena unezumoya wakhe ukuthi ulimele lo ukuthi akayelothandaza. But laba abanye baqonde lithi iBhayibheli amehlaba bekade agcwele ubuthongo bayalala. Once wangena eGetsemane, iGetsemane akuyona indawo yokulala. Asikhempe eGetsemane, asilala suma ubuthongo ngoba lento esikhathazayo inkinga iyona yenza sikhahlele ingubo sithi siyavuka siyakhuleka ngoba lesi simo siyawudinga ukukhuleko. Ngiaze ngilingeke, ngaze ngithathe indlela, ngaze ngiphambuke, kumele ngithandaze. Lithi iBhayibheli wathi uJesu mangenzeka baba masidlule kini sitsha masiphuza but abe yakho intando. Glory to Jesus. Let it be your will. Hallelujah. Ikhona lento simakade ayenzayo. Aqhubeke ngempilweni yami kube intando yakho. Hlabelelo wami wodwa Baba mayenziwe yakho intando. Glory to Jesus. Kweyami impilo ayenziwe yakho intando. Athohlabelelayo iguqule leyami fanisweni yakho melifane neyakhe. Akhathalise ukuthi ngidlula kuphi, akhathalise ukuthi ngishaywa kangakanani, akhathalise ukuthi ngilingwa kangakanani. Nkosi inqobo nje ume yakho intando yenziwe. Then mina ngiphelele yenziwe babe yakho intando. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli waphinde wabuyela kubafundi okwesibili. Umefika kubona wabathola belele. Lithi iBhayibheli wasuka wabuyela wayothandaza. Lithi iBhayibheli umefika emthandazweni lona lelozwa bekade lishiye waphinde waphila. Baba abe yakho intando. Uma ufika eGetsemane kunenzeka ukuthi nomthandazo wakho ungashintshi. Hallelujah. Ufike eGetsemane kuyenzeka umthandazo wakho uhlale njalo. Glory to Jesus.
ekucineni umthandazo wakho sokuthi Nkosi, here is my case. Lord, attend my case. It is urgent. Isimo sami Nkosi siyaphuthuma. Lithi iBhayibheli ngenowesifazane ongumfelokazi ubeka njalo kwijaji. Uma njalo efika lo mama necase eyodwa, lithi iBhayibheli lejaji benganabuntu. Lithi iBhayibheli lejaji benganazwela ingamsaba uNkulunkulu. But iconsistency yalo mama, njalo lo mama uyafika, njalo lo mama ukhala ngento eyodwa. uNkulunkulu wase wathinta lejaji, ijaji nayizwe case yakhe. Ukufika eGetsemane ungasapheke emaceleni, unganaki ukuthi abantu bazothi wena ulokuthandaza intelwane, wena oyaziyo iGetsemane yakho, wena oyaziyo lento ekhathazayo, ukuthi Nkosi kusayimina futhi namhlanje udaba lwami, umthandazo wami awukashintshi, seseyiso leso simo. Nkosi usungathuli, nasi isimo asimniki ukuthula, simfake eGetsemane. You don't have to change umthandazo wakho uma isimo sakho singakashintshi. Sikhonza uThixo ozwayo. Sengifuna uqede bazalwane. Sikhonza uThixo olalelayo. Uma isimo sakho singakashintshi, sithathe njengoba sinjalo, akayidingwa uwena. Uma namhlanje uzosiletha uthi Nkosi kusaseyiso njengayizolo, sithathe njengoba sinjalo, usinikise kuyena. Uma ubona namhlanje kuyaphela ilanga, sona siguquki, kusasa kuyavukwa, solo sinjalo, phinda usithathe usinikise eNkosini, uyothi Nkosi kusayimina futhi, nasi lesimo asikaguquki. Amen. Azakiyeke athohlabelelayo kanye kadala indlela, kanti yena Yesu uyidale ngokuyesu. Glory be to Jesus. Yisuse lento la engqondweni yakho. Inkinga yethu sithatha izinto ezisikhathazayo nabantu abasikhathazayo sakubeka la. Sangathatha sakubeka eNkosini. Yisuse lento ehluphayo la, uyithathe uyibeke eNkosini. Glory be to Jesus. Uma njalo ngenzeka bazalwane, uma njalo uyicabanga, yisuse emcabangweni wakho uthi ngizobona emthandazweni. Glory be to Jesus. Angithi yakhathaza mawufika emthandazweni, Nkosi nalo udaba lwami sola ngalo lento yangikhathaza. Nkosi nangu umuntu, lo muntu uyangihlupha. Hallelujah. Wathi waqeda ukukhuleka ngaloko, uyaphuma lapho. Awumele ukubekela ngoba the more ubeka la kuzokugulisa. Hallelujah. Praise be to Jesus. Uyathi uhambe emini ubone sekumnyama, ungazi ukuthi ube mnyama kanjani. Ubone sewuchayisana namabhali, ungazi ukuthi ube kanjani amabhalini. Hallelujah. Wamthathe konke lokuhluphayo wabhangana. Glory be to Jesus. So ususe la, thatha yokubeka enkulekweni.
so that impilo yakho izoba right, ibe nestructure esifanelekile ukuthi zonke inkathazo zakho uyithathe uyiphonsa enkosini ukuze kuzoba khona exchange eyenzakalayo. Athi uJesu ekhuluma, "Ezani kimi nina lonke enikhathele nesindwayo, ngiyakuphokoza, thathani ijoba lami ngoba lami lilula." Wathi wathatha lakhe lelo lula, uthatha leyo ukusindayo uyophonsela kuyena, bese yena adila nawe emthandazweni. Yebo kulokutshela abantu, thatha okukhathazayo ukunilise emthandazweni, uthi Nkosi nami iGetsemane lami, Nkosi nasi isimo sami siyangikrasha. iGetsemane bazalwane senqophile, indawo of total surrender. Hallelujah. Indawo la sinikela ngokuphelele. Abanye bethu akubona ukuthi baneyinkinga. Yabona ngabheka kahle. Abanye bethu akubona ukuthi baneyinkinga. Abanye bethu uNkulunkulu ufuna basondele kuyena ngoba bakude noma baqhelile kuye. Hallelujah. Ukuze abasondeze uzovusa isimo esenza inkinga. Ukuze wazi ukuthi manginale inkinga akekho ngiyomtshela ngisize, manginale inkinga akekho ngiyithandaza. Uthubona kuphela ukudla, makuphela ukudla ubheke akuvele nempuphu mayelokuyehla lapha ethini layo, uyakhathazeka wena. Laba abanye inkinga bangayiboni, bona wena lokuphela yabona lokuyancipha. Manje understand ukuthi njengoba lokuncipha imali yokuyithenga abukho, bese ucabanga uthi mangasuka la yeka makhelwane ngiyocela, ayi barothi ngiyahlupha ngoba vele lo mama lo wangapha next door ushilo wathi mina ngigcoka kahle, mina hayi ukuthi ngempahla ezintsha ngiwasha kona lokho kukhona, ngihlanganise lokho kuhlanganayo, phuma into ephumayo bese ziyaduma. Manje mangiyakulo mama angeke ngiphi impuphu, manje nemali yokuyithenga abukho, bese uyacabanga ukuthi hey bazathi ngicela njalo ngoba vele ngibonile ukuthi unongangithandisisi kahle, angazi inkinga ikuphi. Hayi akekho ngingamfonela ngizama imali yempuphu, ake ngithandaze. Hayi mara vele angazi ukuthi mara ake ngithandaze, bese uyathandaza. Nkosi ngamina ubike konke. Emthandaza nje uyazi kahle ukuthi uma abantwana bengena phela inkinga ngekuyikhazi nabanye abantu, kunenkinga zakho ngekuyitshela umntwana ufuna ukudla ukuthi uzomtshela ukuthi imali ayikho akangena. Hallelujah. Ufuna into azoyidla ingekho yakhala. Hallelujah. So angeke ukumchazela, so wena soshaya naye lokho Nkosi yomisa njani ivile ebantwaneni. Ungene kamereni uthandaze, baba nami khuleka angiyohlala uthathi ngipractice just in case ngisevele khona
bona ngizokwazi ukubenzela ukudla mina sivele ngiqalele ngiphuza amanzi ngibona ukuthi mangiphuzela amanzi azoyibamba indlala ngoba bazobona abafika ngithi mina ngisuthi makudlebo ngasikahle ukuthi hayi ukuthi ngisuthi ngicabangela bona ngicela namhlanje bana lebadlile mina kunandaba ngizobekezela senzangena vele kuyo le fasting engayiplananga uthi usawaphuza amanzi shaya igazi lokuqala uthi ngathi awekho bed kangaka yabo ngathi ayazivala isikhala ulanda igazi lesithupha mawusathi ubeka phansi ufika umuntu akwekhoda athe mandala ngigcina mandala ngigcina mina kuyawe mandela ngapha manje ngabona ukuthi ngidlulela nazi njalo yo hayi baba na 100 ngiyabona uNkulunkulu abenamasisi bese sekuyabuya lento kuwe yokubona ukuthi Nkosi ngiyabona ukuthi ubonile esimeni sami ukuthi akunako wabese wathumela umuntu ngoba bazalwane uNkulunkulu befuna ukuthi uma sineyinkinga sinegezemani siye kuye singayibamba yena uzothumela ekuzosiduduza. Let us go to God in our time of need. uJehova uzoba nathi athi Paulo nebhala inhlupheko zesikhathi ayinakulinganiswa nenkazimulo ekwabhulwa kithi. Inhlupheko zilungile bazalwane zisehlele kulungile sibhekane nezinto kulungile phansi agcinapho akuphelele kuhlupheke ikhona inkazimulo ezokwambulwa after iGetsemane after usushayekile wabithreyo ikhona inkazimulo usimakade azokhazimulisa ngayo. Singaphakama thina sonke.